ake sithambise izandla zethu bazalwane khona uNkulunkulu asefuna ukuyenza phakathi kwethu baba uBishopi uShenge, a brother of mine, sihlonipha kakhulu ukuthi asiphelezele sibela ingceku zikaNkulunkulu zonke ezikhona, ingcekukazi zonke ezikhona, omama nobaba, zintombi nezinsizwa, ibandla lonke likaNkulunkulu egameni likaJesu inkosi yamakhosi. Amen. My humble salute to team esebenza nobaba uNyambose, si bahlonipha for their zest and their strength yokuma until this hour. Ukuma nje ngezinyawo kuze kushayele hour is never easy, but sibonga uNkulunkulu ngabo. Ngiwumuntu ke ongemude omfishane nje njengale ndoda yangale ngasekhaya nepulpit impela belilide kunayo. Angisiyena umuntu omude, ngimfishane kakhulu emazwini, angizukuba mude. Umfowethu bengimtshela ukuthi ngavunyiswa kuphela ukuba kule ntaba kulamakhaza ugxobolo wakhe. Mase ngisobha esevalile ngithi konje ngivume njani. Angisiyena umuntu wamakhaza, ngihlale kakhulu kwelinye izwe ngaphesheya, njalo makuba iwinter ngiyabuya ngisekhaya. Ngiyofica isonto lithe ukuhlephuka ngibuye futhi ngibuyele khona liqale phansi futhi ngoba amakhaza angizwani nawo. So ke siyabonga ithuba uNkulunkulu ahlonipha ngalo. Exodus incwadi, Exodus chapter number 33, incwadi esifundayo sizofunda nje khona uverse number 13. Verse number 13 and 14, please. Exodus chapter number 33, verse number 13 and 14. Konongasfundela, please. What? Now, if indeed I have found favor in your eyes, please teach me your ways, and I will know you, so that I may find favor with you. Now consider that this nation is your people. Verse 14. And he replied, my presence will go with you, and I will give you rest. Galokhu uma ngifumene umusa emehlweni akho, ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi, ukuze ngifumane umusa emehlweni akho, ubhekisise ukuthi lesi sizwe singabantu bakho. Verse number 14. Wayesethi ngiyakuhamba mina uqobo ngikuphumuze na. Amen. Ngibabaza okwenzileyo Nkosi, umhlaba lo osenze ezulwini angizame futhi ngiphinde. uMose uthi into ezongenza ngibone ukuthi I am favored by God ukufunda izindlela zakho, hayi izenzo zakho. Akekho concern ngeperformance yakhe, uconcern ngokwazi izindlela. Ngoba uyakwazi uku-experience izenzo ungamazi yena, kodwa ukwazi uku-imitate izindlela. You can't fake the ways of God, but you
can fake the power of God. Nithule kakhulu bazalwane. Sengiyaqeda. It's never easy. It's impossible. Ugu imitator izindlela zakhe. Ngoba zijulile kunolwandle. Ziphakeme kunezintaba. Kodwa amandla akhe ungawa imitator. You can stage miracles, but not the ways of God. You can buy power to perform miracles, but you can't buy the ways of God. Ziyafundwa izindlela zakhe. Ngifisa ukukhuluma lokho nje kafishane. Standards ngizwe namakhaza ngathi ayaphuma. Hallelujah. Lombali esikhuluma ngaye uMose. Lo Mose igama lakhe originally asinalo. Yebo. Elithi Mose is a situational name. Igama alithole emanzini. Yena as an individual, he is a non-name man. Njalo mafuna ukusebenza ufuna all-name man. When God is about to work, uyabayeka banamagama. Ayofuna bangenamagama. Ukuze engabi namagama kwabo, kuvele igama lakhe. He is in the mood and in the mode yokuziveza hayi ukuveza abantu. So ukuzavele akadimote amagama abantu bese kuvele lakhe. So the man behind the writings uMose naye ubizwa ngoMose nje. Igama Moses lisho ukuthi otholakale emanzini. Akusilona igama, isimo afikwe kuso. Impilo by design inamalungelo lokusinikeza amagama angesiwona wethu. Bese thina siya-opposa ngamalungelo amandla avela kusimakade. We don't accept what life offers unless it belongs to us from God. Sidlula ezintweni ezinzima sibizwa ngamagama angasiwona wethu, kodwa ngaye siyanqoba. Amen. Kusekuseni amakhaza amaningi kodwa nami sengiyafudumala. Now lo Mose utholakala emanzini. Let me give you a preview so we pray. Ma ezotholakala utholwa indodakazi kaFaro. Phecelezi a princess. And ebefihlwe ordinary mother wazorevealwa umuntu ophakeme kunomuntu omfihlile. Izangoma zi-ordinary ziyakwazi nabathatha ufihla abantu. But when the time has come, kwehla umuntu phezulu ongaphezu kwakho konke, atobhala iBhayibheli, he sits far above all powers, above all kingdoms, and above all principalities. Ngoba wehla nje uzofuna into efihliwe, efihlwa amabhadi, efihlwa ipast, efihlwa ukwahluleka. Hayi God, kodwa mayesefikile umuntu uKristu Jesu onokufihlwe kuyambula. But let me come closer to where you are. Lo Mose wafihlwa by an ordinary mother, umama ongenagama. According to the Bible, igama likama kaMose uJacobed. It's in the Bible. And ubaba wakhe Imram, baba kaMose lo. Kodwa uJacobed wamfihla uMose, emfihlele into eyodwa ethi eyami ingane
ayifani neyabanya. Hey, the reason why she's hiding her own son, he is unique, akafani nezinga ingane manje yafihlwa uyazi inezokushayisa ukuthi ayakhe ndayifane abanye kodwa iveza njengesabanye wayifihla yakho. Is something from the book of Kings. Ithi iBhayibheli kwaya kwandindlala eSamaria to the extent that kwadliwa umswane wejuba nekhanda lembongolo umhlathi wembongolo. But in the Bible, oh mama babila babe nabafana bathi omunye komunye asidle ingane zethu. In the Bible, kwaqalwa ngeyodwa athochazayo, they boiled the son. Bayidla. The next day, where's the lokhiwe ingane yakhe? Wathe makhi sidle yamizolo. Ake sidle yakho namhlanje. Ithi iBhayibheli wabe seyifihlile lo. Wabagada abantu abadla igazi lakho bazofihlwa kwabo kusasa. Wabagada abantu abangama-parasites. You go around with people with all your life kanti kusasa kwabo. Kodwa ubheka umusa ongaka ongayikhohlanga eyakhe. Eyakhe akayifihlanga yadengela abantu bonke yadliwa umhlaba wonke. Sengizothandaza bazalwane. Hawu weNkulunkulu ungophilileyo. Ewe lowo owazi kumbalo bese sikhuleka bazana entabeni. Ngalesikhathi uordinary mother efihla igift of the worshipper. Ithi bawaloke emgadini. Uflotha nje emanzini kunomthandazo. Hawu Nkosi yami. Mhlamba mkhazana. I did not do justice. Ngenkathi uMose fihlwa bafowethu wafihlwa emfuleni i-river Nile. Ngenkathi beka kwi-river Nile is a very big and dangerous river. Lo ongeke usurvive kuphela ngobasket. Akuthi kubasket kuba khona the recover haseketeya. Angazi sixabana ngane entabeni Nkosi yami. Kodwa uMiriam wayelokhemile lemfula emkhulu kanje ayihlali ingabi nangwenya noma ngabe ingwenya ilambe kanjani lo mthandazo wenza uMiriam ubamba umlomo yesingwenya. You means what I just said. Ngithi lo mthandazo kaMiriam ukwazi ukubamba imlomo yesingwenya. Lo mthandazo wenza nga Jesus vale milomo yamabhubesa kaphela. Ngemezwi inkosi ekuseni iphuthume emphandeni oyingonyama. Daniel ngeke uNkulunkulu ophilayo ingabe uJehova wakho ukusindisile na? Wamemeza uDaniel wathi mana njalo Nkosi uNkulunkulu engimkhonzayo ubambe imlomo yezingonyama. Ingadojobe simkhonzayo singamemeza kule ndaba ngabambe imilomo yezingonyama. Ingathi masimphakamisa engabambe imilomo yezingonyama. Ingathi masimbabaza engakathi bithi abathakathi. Church ngizame futhi wakhala uDaniel wathi uJehova semazulwini uvela wavala imilomo yezinto ezidlayo. Ingathi ngabe yonke lezodla wena engavala umlomo uJehova. Ingathi engavala umlomo corona edla abantwana basekhaya.
South Africa, eJamaica Africa. Miriam kept on observing her own brother Moses. Kodwa ngambheki ngamehlo physically ethumela amazwi omthandazo riba hazuke tela bahasa nelambile funa ukudla uMose ivala umlomo ezakhatha ithi ngathi kunenyama ngaphezulu kodwa lo mthandazo uthi don't touch uyasothila entabeni sothi sada don't touch. This is the church of God. Lesikhathi efihliwe khona lapha emanzini kwavela iprincess my bishop mntaka myeni Mtolombo muhle kwasuka iprincess yathi I feel like going down the river Nile. Ngikukhuluma princess is not the feeling. When a princess une right yokuthi ngifuna amanzi alethwe ungazwi emfuleni khona itekubisa. It is she comfort zone wehlele kuyo ngoba unusual lento akwehlaba phezulu bazoyifuna. Yes, princess. Yabheka ezantsi emfuleni. Hawu kodwa Nkosi umenza ngifuna ukuthandaza nje. Yathi mayifika. She never took her bath. Akaze akageza njengokusho ukugeza kwakhe. Wabona into obekumele angayiboni. She just saw a basket. What was the one muhlu basket we ake ngisondele kuwo methi behold in the basket there is a baby boy phakathi ka basket kunento efihlwe phakathi kwawo. Ithi Bible walula isandla wakhipha ingane ebasket yakhala for the first time lento bukade uyikhulelwe isobonakala akabonakali esoba yikho kodwa mayefela seyokwazeka akabona. Please take your seats. Namazita ya sesengizothandaza bazalwane. Hey ovele ndodakazi kaFaro wafika wayikaphuna ingane. The child is extraordinary. I deserve ukulanda abantu abanormal. Indlela inature yayo eyiyo ayifanele ulanda abantu abanormal ngoba bazoyinormalize. Kanti yona ayikho normal. Angibonisa into encwadini kaMatthew 2 uma kuzalwa uJesu akufika ngabantu abanormal. Kwafika izazi learned people, kwafika abantu aba-knowledgeable, bafika abantu aba-rich in splendor and in pomp, bafika bephethe inhlaka amakha imura abazanga ingane laba ama-gift abaphethe are not for babies, are for kings. Ngoba kufika abantu abanormal bazophatha ama-gift ey'ngane balibele kuyidlala isikane le ayidlale indala kunomdlalo indala kunezinto abayiphathele into can I show you something? Angazi ngifike njani kodwa ngifuna ukubonisa ukuthi kwakufanele kufika abantu hayi aba ordinary. Ubuka uJesu mayisemshadweni wasekhana bathi kena iwine alikho uthi isikhathi sikafika kwasho ukuthi utshela umama omazi ukuthi ungakanani before yena zazi. Sometimes we keep around abantu abangasazi who call us names bengasazi kodwa lo mama, what kind of a mother is this who knows her son even when the son doesn't know himself? So uJesu khuluma ngesikhathi hayi mama lento la ngiyenza iyenziwe kodwa when the time is right. Ulo mama, do you know who you are? You can override time. Usebenze before time futhi ungasebenza after time. So stop the time.
time issues ngithi mina kumele usara ngabantu abakwaziyo hayi abazazibona ngawe. Bengisazama ukuchaza ukuthi walandwa yi-extraordinary personal, walandwa yi-princess yathi mayimthatha nje yamshonisa epalace ubevele ngakalunge ukuhlala noma wakhe une-design ne-destiny yasepalace. Yathi mayivula amehlo uMose hawu sengisepalace wavula amehlo phambi kaFaro waqhamuka uprincess ethi this is my child. This is my child. But I want to show you something. I want to show you something. Before princess ihambe naye iye palace, uMiriam waqhamuka. Yebo. Ingane ixoshwa. Sorry sisi. Uyayingane oyiphethe kusho uMiriam. Ngicela ukusuggesta. Singamphana mama maHebrew oyedwa nje akuncalisele lengane ngoba lengane ngilungu obisi likaFaro lena ayiluhlu lwaseGibhithe ingakhula fresh ngoba abantu bakubo asihli noma ikuphi asihli noma yini asisaye emsamo sesihla kuye. Yes, princess, to your own surprise. Yathi umumthola somfaka iroster sizombhadala. Somfaka payroll sizombhadala. Kanti uMiriam ulanda umama wakhokhelwa ukhulisa ingane yakhe. That's what you missed in the text. Umama wakhokhelwa ukuthi ugade ingane yakhe. Everything uSathana intshontshayo he must pay for it. Kumele abuyise kuphindwe kabili nakathathu. Ngisho iminyaka edliwe esikhonyana kumele ibuye sayiphindwe ka7. Ngithi every family entshontsha esikhonyana ayibuye sayidabo. I want to show you something. Ukuthi uma walengane wabhadala wathi ngoba uyisinakela lengane la ekhaya kokhelo apart from being paid wathola free accommodation. Wanikeza accommodation kanti uAdam accommodation wanikeza inyoka free kodwa la ku-Exodus wanikezwa back free of charge. uMakamose wanikeza accommodation free ngoba nje ugade ingane kanti ubhadala umnikazi wayo. Further, ladies and gentlemen, as I pray, further, yakhula ingane yabizwa ngumzukulu kanti lo mzukulu different unesandla sikaNkulunkulu hayi waseGibhithe noNkulunkulu okuhamba. Amazwi amafishane manje, amazwi amafishane, amazwi asemafishane. uNkulunkulu ongaziwayo owabona uPawulu wathi ubonile inscription the unknown God. Sizoya emthandazweni nekazi nekuze inkosi yakhula lentwana kanti inesici nestigma esimdisqualifya ey'nganeni zonke. Kujena ma ezokhuluma usho ngingi before aqede basose bedubile abezwana. Lo ngingi wakhe wa-attract izulu lavela lokulimbhekile kuthiwa ithini lengane yathatha i-hour ikhaza noma nje ihluleka kanje. Ungazalwa unento edisqualifyayo yona leyo nto he uses it for his own glory. In fact, when he wants to exalt himself ufuna banjalo. Ngikuthembisile ngathi siyakhuleka, ngathi siyakhuleka, ngikuthembisile.
umhlobo wami uJesu phi ongangayela uma ngisuka eThekwini izolo ntambama ngithi ngidoja abafana bami lo mncane saphambana wangifica emnyango wathi timer uyabi manje where you going ngathi ngiyenkonzo eMaritzburg what and then mina ngathi mina uyasala zehla inyembezi wathi angifuni ukusala ngihamba nawe sisemgwaqeni phambi kwabantu athi mina uzokunika iPad ikufakela ama data hamba endlini yodlala what hamba neIPad uma ungekho angidini zehla inyembezi ngithi mina kanti yini ngoba ngekulunga eMaritzburg what I want to be with you. This boy is only 9 years old. What ngifuna ukuba nawo ngimshiye nje lapha eregalini uphumlile uyazi uphumleleni uthe ngifuna ukuba nawo. But look at this, he was not in the agenda, he was not in the budget. Kodwa indlela angicele ngayo what I want to be with you noma ngimbribe ngezinto what angisifuni angifuni into yakho baba ngifuna wena wathi ungamangini iPad I want you nezwa kushisa ngemeze usho ngokuyinfor wakhala emgwaqeni ngathi mina gijima endlini oke wehle manje ngoba I'm running late. Wasmile akasmile iswa uhambo usmile ipresence kaBaba wakhe usmile sokuthi uba usethe yebo nje kunganjani entabeni sinqaba ama miracles sifuna yena uma ngathi yebo sithi sanqoba sasingabantu ababi sixova amafutha namanzi nenhlabathi nakho ngoba sifuna into zakhe uma ngasinikezanga siyasenzela siqhamba mangama miracles angekho sivusa abantu abangazange bafa sibe nepublicity enkulu hayi inkinga kusiyona yini sifuna ukuthi asenzele kunganjani mangenzanga afrehlele phakathi kwethu yasmile intwana yahleka athi yes nami ukuthi yes uphakathi kwethu ngizwile ethi kuMose I will be with you ngisephakathi kwenu what my presence shall be with you semhezuthe kalabasa libahazuthe lababasaya nomfana wami mpostoli wami uvamile ukuthi lo nomdala ngimnikeza imali ukuthi go buy yourself clothes ma budget I 1.5 lo mdala ngimnikeza 1.5 lo mncane vela athi hayi mina mangithenga ngifuna ukuhamba nawe ngilalele kahle lo nomdala uhamba nemali elingene uma impahla ziwu4 izoba u4 ngempela ngoba he took my provision and left me at home. At least kodwa lo mncane uyayibona impahla over 2,000 uyazi why uthatha provider what your presence will get me anything I want uyazi sekusebenza lapho mntakamthetho sekusebenza mina ngibuka ngamehlo lokho awukuthanda athi wena bama ukubona kufanele
athi baba mawungithandela kuthathe ngiyathi angisacalculate price sengithi as long as I'm with him I can provide anyhow ngoba ungenzeka ba number 1 what come with me your choice is my choice come with me whatever you choose daddy I choose it too. Where is the church in Maritzburg? Where is the church in South Africa? In the universe? And I do not understand when Baba Masiguthanda sise Rokusonda yo Baba Nani siyakuzonda. My presence shall be with you. Mangifike endlini lona mdala ufuna ukwazi ukuthi itime aliphatheni lona mncane uvela athi hey papa I'm coming with you ufuna umayidlala eduze kwami ngoba idata ngivele ngiyionise kulo laba abanye ngifuna baze bagcumba lo udli presence yami angazi ukuthi sixatshaniswa yini kodwa mina sengiyavala uthi ushengeke owakhe siyahlebelana sethi uthi owakhe ushenge uthi owami omdala ugijimela amaplastic ache ukuthi ilist engimnika lo papa uyenza yonke na avule no plastic abangena into zakhe ngoba uyasicheckera kodwa lo ncane uhlala esifubeni bese kuba imilkaza gloya plastic kunento ethize mayisuka la uyentone right akahambe check waba uhlale kwi-presence yami. I'm telling you, because of plastic, if you want to know the secrets, be in my Father's presence. Mawufuna ukwazana naye, hlale emkhoneni bakhe, hlale ungasuki kuye, bekezela konke, yena unobubele nawe, angozela kalale, ushile eswi lakhe. I will never leave you, I will not forsake you, I will be with you. Oh God, oh Jehovah, my presence shall be with you in prayer. In the upper verses, which chapter sifundi, uJehova uthi Israel angisafuni ukuhamba nani namakhala qiniya, uma ngihamba nani ngizonibulala, banizonithumela ingelosi ihambe nani. Lithi iBhayibheli uIsrael wonke waya ngamadolo wakhala wathi hayi sifuna ingelosi thina, sifuna wena. Ngaba ngifuna sithandaze, ngifuna ube geared up for prayer. Let me try again. Let me do my utmost best. Uthi Jehova ngihambe nani indlela yonke ku-32 naze nenza ithole, ngibhizi nenceke enkazimulweni ezansi nenza amathole. Angisanifuni ngoba in case niqhubeka ngizonibulala nonke. Sengizothumela ingelosi in my stead and in my substitute. Ngenkathi bezwe lamazwi lithi baya ngamadolo bakhala bashaya itoyitoyi for the first time in the history of the Bible. Bashaya itoyitoyi, hayi asifuni ingelosi, asifuni nisifuna wena. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi ngikhathele yini. Ithi iBhayibheli uMose obheka kuJehova wathi Nkosi uyabeza laba bantu, abafuni nami bafuna wena. Ngathi kuma PAKKIES uthi wabone benyuka Intaba kusekuseni begodola abasanga mntwini baseko ngoba yisho Nkosi baphinde babuyele emuva bangakubonanga. Khona bambuthi uNkulunkulu usethi uthi ke batshele basusa makeup. Let them remove their ornaments, jewelries, and remove their makeup. Mask off. Angibafuni beza bengesibona, ngibafuna beyibona. The church of God is full of Hollywood. Actors are in the house. Sihlala izangoma zithi singabafundi singabaprofethi, sihlala abaphakathi beme-altar. It's
the Hollywood and the Bollywood, but remove the mask. After bekhumlile wathi I will decide ngizokwenzani ngani, washintsha ingqondo wabe mshela itoyitoyi, wagcina nini ukumfuna udamsela ngizocela imoto, ngifune imali yakho. Wagcina nini emthandazweni uthi angifuni imfuyo nenge bonke izekimi, kodwa mangaba nawe nje uthi ngifuna wena, uthi ngifuna wena, ngifuna wena Nkosi ya, ngifuna wena, uthi ngenhliziyo ngifuna. Abashunjana bathi phakathi kobusuku mphefumulo wami uhlephukile, I need you more than ever before. Imali khona yikho, you are my desire, you are my need, my presence shall be with you. Mhlawumbe uzothandazeka ngcono, kuleka ngcono. I'm out, I'm done preaching. I've stayed in England for a period of 2012 till 2015. We call 2014, if not 2014, I perceive. Umfana wami lonomncane ngifonelwe just 10 minutes before ngiyoshumela kuthiwa he is cold. Ipulse ayisashayi, kuyakhalwa ekhaya. Ngithi mina nginikezeni just an hour ke ngiphakamise uNkulunkulu kule altar. Ngizona attend after the preaching. Shumela over an hour. Ngikhohlwe nokuthi my last born is cold. Fika kuyahlekwa kuyajatshulwa, ngiyabuza kwenze njani, kuthiwa hayi sithe sibheke esibhedlela naye ibanda. Ubehleli ekhona umfowabo omdala, umfowabo usho lamazwi, God of my father, return my brother. Don't disappoint us. Dad is not around. Mabezongena esibhedlela twavula amehlo. Kwajika inyembe zaba injabulo kwathiwa Dr. Mcheke. Odokotela kunebug eserious. Omunye uphume ngestress umntwana. Owakusinde kanjani? Wasechaza wathi undodana omdala uvele wathi God of my father, return my brother. Wodokotela nifikele late ngoba ngabe lo ndodana yakho usabiza uGod of my father kusinde nengane yabantu. The church is becoming late. Bayafa, but where is the God of our father? Ngitshela lo mfana ona 9 uma engafika la thandaze angikhola khona umuntu ongama asibheke uvela the record abazuthe kena masitha ya ngoba ubuye kufeni wabusa umthandazo lento esiyenza kule ndaba akusiyona ukudlala iyashi mithaba thakathi andaba bhodlela sangoma kulento esiyenza God of my Jesus.
There is a God above. We serve a mighty God. Go again, Zega. We serve Jehovah. His name is above on them. Napande wake. Age komunye. Napakama malema sutre besiyama. Zekanana umabsasbamba. As you feel, please express yourself. Umabsasbamba, express yourself. God of my Father. There is a God above. We serve a living God. Above him there is no God. Besides him there is none. Living after him there will be no any other God. He said, call unto me. Uchembize Yausabela Uchemfuneni. He said, Ofunyanwa Uchaba Pendula Gime Nani Yaupendura Nagubo Shandana Baba Baba Yadaba Riba Baba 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 Arabasi Akadama Seya Zekamato Lobo Sakata Zekatala Baba Baba Shakata Zekatala Baba Siyakulema Lucia Au pomano wana baba Au lashano wana kos Umfuzi walabo Abamfunayo shakaya Zikleke paralaba sipela Zinananiyo shadaba Zekala Riba baba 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 Siyakatala baba siya Behazoko robo shakata Zekenenenesiyo kolopo seketela. In the name of Jesus. Name Hassan. Zipuziko kwane zabo baba. Simisi pandola sendulo. Sipuwa pare seketeya. We are next in his presence. Let your presence be with us. Shaman lebrosiate. Eba baba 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 siate la babasa. Indelebebe siate raba baba yaba. Shabana baba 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 siate. Ziko rolo bosi akatala baba. Shandelebo sekeya baba. Ay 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 ay. Ubeyino mondo smagate. Ubumchande gamgaga. Ubeyino mondo maudele. Weshete sikwa. Weshele mshabede. Weno ego shanga. Eya kindotana. Amanye mekonda wabo. Aya basia. Shantala baba sekete. Zikarala baba baba se. Zekenene mesia talababasa. Rika baba baba sikatela babasa. Riba hazoke kalabahasea. Shandelele bosea. Riata la baba baba sikatea. God of our fathers, remember your church. God of our fathers, Limosoko Roboshaya, remember our families. God of our fathers, Zindela Baba Baba Yatama. Pray, O God. We pray, Jehovah. Zende Hazuki. Pull this prayer, pull it out of you. Let the rivers flow in your belly. Pull this prayer out. Pull this prayer. I know your attack has been a long time, but pull the prayer out. Don't as I believe. Don't as a man's opinion. Shandele bebe sikiteya. Ripra kuriba siekatele bebisa. If prayer can return one's life, they can revive your soul. They can revive your spirit. They can quench your thirst. They can close the vacuum. They can revive your life. Lehazunde la baba sekeya. Ema shata la
baba sekeya enanani yosekelele bosaya emashakatala baseya uyababazeka wena emhlabeni nasemazulwini uyababazeka Jehovah. We worship you, divine God. Divine God. Lord, we are la mahaduze kete bahasa shabrali kabadioske la hasite ya bere kamazia korosha hasiate. Bishop Upteles, please come and pray, my brother. Come and pray, my brother. Please. Vivazute nene mesia karaba shane kalaba hasia. Please. Just want to make this prayer. My big boy said, God, don't disappoint us. Somebody is here disappointed. Khona umuntu lapho jabhile ophoxekile. Omunye ufila ngathi uphoqa uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu azangibukanise nabantu. Kodwa ngamuzwa umfana wami ethi uNkulunkulu kababa ungasiphoxi. Khona umuntu la othi ngiphoxekile. Ngiphoxobele ngilimene ngishiye emoyeni.
kodwa ngathi uJehova yena ongiphoxile. Mawuzwe emoyeni ukuthi phoxekile kule nsindiso, uvela ugijima uze altar uzothi God of my father, don't disappoint us. Phoxekile limele emoyeni, angidlanga sona kodwa ngizwe uNkulunkulu ngathi ngiphoxe uyena uqobo. Though he slay me, yet I trust him. Noma engishayile wangilimaza, noma ethemba njalo, noma ngilinyazwa uye engihlephula, ngizokumthemba njalo. Noma ngishaywa uye engibukanise nabantu, ngizakumthemba. Elinye kuzenkosi zephambili sibe sishone ngoma sonke. Hey, sisho njalo thina imihla ngemihla